Ukuthula kwakho kuyindlela yokuphila. Ake sithi ngisho nalapho ukhulu, umzimba wakho uqhubeka njengoba izinkanyezi zihamba emkhathini. Awukwazi ukuzwa lokhu, kodwa kuyiqiniso. Akuwona wena kuphela, konke kuyathinta, kusuka edwaleni eliqinile kuya emthini omkhulu, kuya emathonjeni amancane, konke kuphumula ngokuqhubekayo njengomlomo wasemanzini. Manje, qaphela lokhu, ungalawula ukudlidliza komzimba wakho, futhi ngokwenza kanjalo, uzothola abantu, izimo, namathuba afana nawe ngokomoya. Impikiswano ebalulekile eningingiliziwe yilokhu: uma konke kuphumula, kungani ngingaphambili? Le yiyona mfihlo. Ngingakufundisa ukuthi ungashintsha impilo yakho ngemizuzu 10 nje kuphela. Ucabange ngokwenzeka ngaphakathi kwakho njalo, ngisho nalapho ukhulu. Akuyona nje into yokubetha kwenhliziyo noma igazi elikhamba, kukhona okujulile kakhulu. Iseli ngayinye, yonke inhlangothi yakho iphumula. Ungumthombo wamandla oqhubekayo. Konke kuphumula ngaphandle kokungabaza. Akuyona into yobuningi, kuyisayensi. Einstein wayebona lokhu. UNikola Tesla wakhuluma ngamandla, ukudlidliza nokuphumula njengento ebalulekile ekuqondeni izimfihlo zezwe. Ubuyekeza okufunayo, hayi lokho okufanelekayo. Yingakho abaningi befuna ingcebo, uthando, impilo, kodwa abawutholi. Ngaphakathi bahlala ezimweni ezingafani. Bafuna ubuthebi, kepha bazizwa bengena lutho. Bafuna uthando, kodwa bazizwa bengashiwanga. Bafuna impilo, kepha bakhathazeka. Sihlakaniphiselwe ukukholwa ngalokho esikubona. Kodwa iqiniso liza phambi kwenyama. Konke okubekile, isihlalo, ifoni, ikamelo, umzimba wakho, kwakuyimandla ngaphambi kokuba kube yinyama. Uthumela imiyalezo, ukudlidliza, okuthinta abanye abafana nawe. Uke waba nomuzwa wokuxhumana nomuntu ocabanga ngaye ngaphambi kwesikhathi. Noma umuzwa wokuthi konke kuya ngendlela ofuna ngayo ngosuku oluhle. Akuyona inhlanhla, kuyindlela yokudlidliza. Ugcine umuzwa othile futhi uthola izinto ezifanayo. Nginguye oqaphele lokhu. Ngangiyindoda ekhathazekile. Iziqu engizigcwalisile, izikweletu, kungekho themba. Impilo yami yayiwohloka. Ngafinyelelwa yincwadi ethi cinga futhi ucebe e-fire station. Ngaqonda amandla engqondo phezu kwanoma yimiphi imishini. Yona amandla amakhulu kunayo yonke. Ngafunda ngentshiseko enkulu, njengokungathi impilo yami yayincike kuyo. Ngakho kwakunjalo. Konke kuqala ngomcabango, kodwa akuqedi lapho. Ucabango luzala umuzwa. Umuzwa uphumula. Futhi ukudlidliza kukhetha. Ngalokhu ngafunda ukuphila. Yima bese ubona. Konke kuzungezile kuphumula. Futhi ubone kuphela lokho okuthinta wena. Njengomsakazo. Awuzwa ijazz esiteshini serock. Shintsha ifrequency, umculo ushintsha. Impilo ingukuthi. Abantu abaningi baphila ngokwesaba. Bavuka bekhathazekile, baphila bekhungathekile, balala bengakhululekile. Bazibuza ngezimo ezimbi. Impendulo isendlini yokuphumula yabo. Kepha kukhona izindaba ezinhle, ungakushintsha nganoma yisiphi isikhathi. Shintsha imicabango yakho, ikakhulu imizwa yakho. Ukudlidliza kuphendula kumuzwa, hayi engqondweni. Ukuthi ngifuna ubuthebi ngaphandle kokuzizwa ufanelwe ngalokho, akusebenzi. Umuzwa ngumqondisi wempilo yakho. Abantu abaningi bayabuza, ngingayigcina kanjani ifrequency enhle? Kulula, akekho osikufundise. Isikole sifundisa imaths, igeography, umlando, kodwa akusikufundisi ukuthi ucabange ngempela. Ukucabanga ukukhetha lokho okukholwayo, ngisho noma ungakubonanga. ULincoln wathi ukukholwa ngokungabonakali kuyinzuzo enkulu. Wayeqinile. Ukholo akuyona inkolo, kuyifrequency. Ngangikholelwa ukuthi ngingumuntu ongenakwenza lutho. Ngakhulela ukuzwa ukuthi ngingumuntu omubi, ophansi, ongaqondi. Ukudlidliza kwami kwakubonisa lokho. Ngaqala ukushintsha. Ngangifuna ukulawula ifrequency yami. Ukholo usephumula ngisho noma ungakwazi. Ukukhetha.
Umbuzo uthi, yini oyikhethayo manje? Impendulo ayikusizakalo, kodwa yimanje eqondiswa ukudlidliza kwakho. Ikhetho lakho. Qhubeka njengoba unguwe noma ube umdali wempilo yakho. Ukudlidliza yilwimi olujwayelekile. Lusho ukuthi ungubani, hayi ngamazwi, kodwa ngamandla. Uphumula njengomuntu othembekile, ongenzeka okuthile okukhulu. Noma njengomuntu olindeni okubi. Ozibulala ngaphambi kokuzibulala. Kungakhathaliseki impendulo, khumbula, ungashintsha ifrequency yakho manje. Shintsha umculo wempilo yakho. Uma ushintsha lokho, konke kuzungezile kuya kushintsha nawe. Uyaqaphela ukuthi izithiyo empilweni yakho zingaba yizithombe ezingaqondakali. Isithembiso sakho yilo i-command center. Futhi into ephawulekayo, lo mbono awuvamile. Abantu abaningi bagcina izithombe eziphambene, ezisekelwe emibonweni yangaphandle, ezinhlungwini zobuntwana, nokungaphumeleli okudlule. Ufuna ukukhula, ubuthebi, impilo engcono. Kodwa ngaphakathi uzibeka njengomuntu ongenakwenza lutho. Ngempela izincwadi, amavidiyo, izifundo zizonakishwa. Imiphumela ayiyona ngaphandle kwaleli bheka. Ngangikulesi simo. Ngakhulile ngingena izifiso ezinkulu. Ngayishiya isikole. Ngangisebenza imisebenzi ephindaphindwayo. Ngangizibona njengomuntu ongenamathuba. Kwaze kwaba yilapho uRay Stanford ethi kimi, Bob, ungomunye wamadoda angajabuli kakhulu engimbone. Wayeqinile. Ngangigula, nginamahloni, ngilahleka. Nginguye ngaphandle kokucaca. Kepha konke kwashintsha lapho abhala, Efeser, imiphumela ukujabula impilo ubuthebi. Kulula. Ubuze, ujabule, Bob. Angikwazanga ukuphendula. Angizange ngibe. Kusukela ngaleso sikhathi, ngabona impilo yami ibonisa isithembiso sami. Ngacabanga ukuthi ukuntuleka kwemali kuvela kwimali ezingeni echance. Kodwa kwakuyisithembiso sami esenza konke. Ingqondo ehlwempuzeke ayigcini imiphumela yobuthebi. Ungayithola kodwa uzoyichitha, uyibhubhise noma uyilahlekele. Ukuqonda kuyazihlola ngaphakathi nangaphandle. Uke wabona umuntu ohola kakhulu bese ehla, noma abe nobudlelwano obuhle bese bubhubha? Isithembiso sengqondo asiyisekeli uhlobo olusha. Abazizwa befanele, futhi abafanele bayayichitha. Uzibona kanjani wedwa? Unako ukuphila impilo ofuna ngayo? Noma ngizama, mhlawumbe ngolunye usuku, mhlawumbe lapho izinto zihamba kahle. Konke kuqala lapha. Ucwaningo eJournal of Personality and Social Psychology lubonise ukuthi ukuzibona kwakho kuthinta ngaphezu kokuhlakanipha, amakhono, noma amathuba. Isithembiso sakho yilo umkhawulo. Uma ungalushintshi, luyonqoba. Ngiyakhumbula ubusuku ebengibhala, ngiyoseka inkampani yomhlaba. Ngangingenayo imali, abalingani, noma isipiliyoni samazwe ngamazwe. Kodwa ngazibona ngikwazi. Ngazizwa. Futhi lo mbono wakhula. Eminyakeni eminingi kamuva, umqondisi wami wathi, Bob, sisemazweni onke emhlabeni. Ngakhala. Kwakuyithombe engangilibonile eminyakeni eminingi edlule. Ngalibona ngaphakathi, bese ngalubona ngaphandle. Isithembiso sakho sengqondo silawula konke, ukuphila, ukukhuluma, ubungane, umsebenzi, imali. Futhi kubonisa ukunyamezela kwakho. Abantu abane-low self-esteem bayakubekezelela ukuphila okubi, imisebenzi embi, ubuhlobo obungathembi. Bacabanga ukuthi bayakufanelekela. Ungalushintsha, ulubhale kabusha. Kodwa hayi ngokuqonda kuphela. Ngokuphindaphinda, ngomuzwa, ngokubona. Vala amehlo bese ucabanga iphupho lakho ngemininingwane. Ukuphaphama ujabule, ukhululekile, uxolo. Uzibuka esibukweni uziqhenye. Uthatha izinqumo ngethemba. Lo mbono ophilayo ngokudlidliza uyoshintsha ukuqonda kwakho. Leyona mlingo. Ushintsha ngaphakathi, umhlaba wanga ngaphandle ushintsha. Amathuba avele, iminyango ivuleka, imali ifika. Akuyona umusa wezwe, kodwa ngoba usukwazi ukuyithola. Ngaphambi kokufuna izindlela, yima. Beka ngaphakathi.
Buza, isithembiso sami sifana nempilo engifuna yona. Uma kungenjalo, qala ukushintsha namuhla. Izwe lizokukholwa lapho uqala ukukholwa. Ukuba nomusa akwanele. Ukukhetha akwanele. Imfihlo isendleleni ozizwa ngayo ngalokho oyikhethayo. Yilapho abantu abaningi behluleka khona. Bathi bafuna ukushintsha, kepha besaba, bezizwa bengena lutho. Baphumeza ifrequency yempi, ukungabaza, ukuntuleka. Futhi yilokho abakuzuzayo. Umuzwa uphumula. Ucabango luqala, kepha umuzwa uyaqhubeka. Ngaphandle komuzwa, ukudlidliza buphansi. Umuzwa ojulile, amandla. Njengomsakazo. Shintsha ifrequency, okunye uzoyibona. Umuzwa ulungisa ifrequency, ushintsha isifiso sibe yiqiniso. Nginguye oqaphele lokho. Lapho nginquma ukuseka inkampani yomhlaba, nganginesofa, ikamelo, nembono. Kodwa nganginokuthile okuphezu kwanoma iyiphi imali, umuzwa. Ngazibuka ngilapha, njengomphathi wento enkulu. Ngazizwa kuyiqiniso. Ngaphila engqondweni ngokucacile kangangokuthi umzimba wami waphumula njengokungathi sekukhona. Eminyakeni eminingi kamuva, umqondisi wami wangibiza, Bob, sisemazweni onke emhlabeni. Ngayihleka. Angizange ngimangale. Sekuyiqiniso kimi ngaphambi kokuba kube yiqiniso. Ngazihlangabezana ngomuzwa. Izwe lalilandela ukudlidliza kwami. Zingaki izikhathi ozame ukushintsha ngamandla, ngomsebenzi, ngaphandle kwamandla afanayo. Wazizwa kanjani emsebenzini ongathandeki? Uthengisa iprojekthi ongayikholwa ngayo? Uthi lokhu kuzoba ngcono, kodwa ulinde ukwehluleka. Abantu abaningi basebenza kanzima kepha abaphumi. Izwe aliphenduli emsebenzini, kodwa ekuphumeni. Alivuzi imizamo, kodwa lilandelela ukukholwa nokuzizwa okuhlala njalo. Ungaphinda izitatimende amahora amaningi. Ugcwalise amaphepha ngemigomo. Kepha uma imizwa yakho ingafani, izwe lizobonisa umuzwa, hayi amazwi. Ukudlidliza, hayi uhlelo. Ngiyakuncintisa ukuba uzibuze, ngazizwa kanjani ezinsukwini ezimbalwa ezedlule. Lokhu kuyakwakha iqiniso lakho manje. Into emangalisayo ukuthi lokhu kunesayensi. I-neuroscience ibonise ukuthi ubuchopho abukwazi umehluko phakathi kweqiniso nokucabanga. Uma uzibeka engqondweni nasemizwa yokuwina, ukubonga, ukuhlangabezana, umzimba wakho uyaphendula njengokungathi kuyiqiniso. Iqala ifrequency eshintshayo. Kepha akwanele ukubona kanye. Phinda, gcina, sebenzisa le frequency kuze kube yilokho obuyiyo. Bayabuza, ngingayigcina kanjani ifrequency enhle phakathi kokuwohloka, izikweletu, izimo. Yileyo inkinga. Kulula ukuba nomusa lapho konke kuhamba kahle. Ifrequency yakho yini oyibonayo naphezu kwezimo? Ngiyakhumbula isikhathi engangingena imali, kepha ngangingazi ukuyisebenzisa. Ngabetha iroulette ePlayboy eLondon, hayi ngenxa yokukhahlela, kepha ngenxa yokungabi nazo izindlela. Ngazibuza, ngingafika kanjani lapha? Ngaqaphela ukuthi, ngisho nalapho ngishintsha ngaphandle, ukudlidliza kwami kwakungafani. Imali yafika, kepha ingqondo yami yayingakulungele. Ukudlidliza kuyisimo esiqhubekayo, hayi isikhathi esisodwa. Awukwazi ukuphuma kanye bese ulinda izimangaliso. Uba uhlobo lomuntu ophila lemiphumela ngokwemvelo. Awuzenzisi, uyikho. Uma ufuna ukubona impilo yakho ishintsha, ngincoma umsebenzi olula, kepha onawo amandla. Ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, yima izikhathi ezintathu ngosuku. Vala amehlo. Phezulu. Uzibuke uphishekela amaphupho. Kodwa hayi ukubona kuphela. Zizwa. Ukuzwakala, umsindo, izingubo, amazwi. Futhi umuzwa. Yenza njalo uzoqaphela izinto ezincane, izinto ezihlanganayo, iminyango ivuleka. Akuyona imilingo, kepha ngoba ushintsha ukudlidliza kwakho. Impilo iphendula lokho ozizwayo. Futhi lokho ozizwayo kusemandleni akho. Uke wathi, ngiyazi ukuthi kumelwe ngenzeni, kepha angikwazi. Noma ngiqala kahle, kepha ngibuyela endleleni endala. Uma kunjalo, yazi ukuthi awukodwa.
Lokhu kwenzeka kubantu abaningi. Isizathu siyajula, ulawulwa yiparadigm. Iparadigm yisethi yokukholwa nezimikhuba ezibekwe ekuqondeni kwakho. Isofthiwe engabonakali elisebenza ngemuva, ethatha imicabango yokuzenzakalela, imizwa ephindaphindwayo, nezenzo zokuphazamiseka. Yabekwa ebuntwaneni ngaphambi kokuthi ucabange wedwa. Awuzange uyikhethe. Yatholakala ebuhleni, emindenini, esikoleni okuhlangenwe nakho. Inkinga, uma iparadigm iqhubeka, impilo yakho iyoqhubeka ngendlela efanayo, kungakhathaliseki ukuzama kwakho. Yingakho abantu abahlakaniphile bengajabuli, abazinikele bengajabuli, abanamakhono bayamiselwa. Iparadigm iyabulala. I-anchor engabonakali ekubuyisela emuva. Ngiyakhumbula lapho lokhu kwenzeka khona. Ngangihla kakhulu, kepha ngangichitha konke ngaphandle kokuhlela. Ngangena ePlayboy eLondon futhi ngadlala iroulette njengokungathi imali ayinamkhawulo. Angizange ngikhathazeke ngokulahlekelwa ngoba ngangazi ukuthi kuzofika okunye. Kodwa lokhu kwenza ngazibuza, kungani ngingumuntu ongenakuzibusa kangaka? Nginguye ngokwezezimali, kepha iparadigm yami yayilokho komfana ophoqelekile, ongenamafutha, ongenaso isimo. Imali yashintsha. Kepha mina, ngaphakathi, angizange ngishintshe. Mhlawumbe lona yiwona umcimbi wakho. Uzama konke, kepha kukhona okuhlala kukubuyisela emuva. Imali, ubudlelwano, impilo, iwall engabonakali ikuvimbela ukuba ungapheli. Uyazi ukuthi kungani? Ngoba ikhona. Futhi leli bheka lina igama, iparadigm yakho endala. Yilona elikubulala lapho uthola ukukhushulwa, kukwenza uzizwe unamahloni uma ucela imali emsebenzini wakho, kukuvimbela ukuba utshale kuwo. Kuyakusika lapho kuvela ithuba, kukukholisa ukuthi akuyona isikhathi, akuyona wena, awulungele. Ucabanga ukuthi uqonda, kepha ulalela uhlelo lwakudala. Futhi iparadigm ayiqondi, inezimvu. Ungazi ukuthi kumelwe wenzeni, ufune ukushintsha, kepha uma ungashintshi umuzwa, akukho lutho oluya kwenzeka. Udinga ukuthinta ukuqonda. Ukuhlela kabusha. Ngafunda ukuthi indlela yokuphela yokushintsha iparadigm yikukwenza izinto ngokuphindaphinda ngomuzwa. Kwenziwa izinto ngokuphindaphinda ngomuzwa nsuku zonke. Sawubona. Ukuphumelela kwami, ukuqhuma kwemali enkulu ngaphezu kwezigidi ngonyaka, kusuka ekuhluphekeni ngamadola ayi-4,000 kuphela ngonyaka, ngenxa yedlulelo le-6,000, kwakungelona iqhinga elihlakaniphile kodwa yilokho okubizwa ngokuthi ukuphikelela, ukuphindaphinda. Abantu abaningi bacabanga ukuthi badinga ulwazi olukhulu, kodwa okuyimfuneko yilokhu okulandelayo, ukuguquka. Sekunye abantu bayazi okufanele bakwenze, bafunde izincwadi, balalele izinkulumo, babuke amavidiyo njengalokhu, kodwa bahlale bevaliwe, bezama ukushintsha imiphumela, hayi uhlelo oluyibangela leyo miphumela. Cabanga ngomuntu okholelwa ekutheni uyifanele imali engu-5,000 ngenyanga. Nangona ethola umsebenzi ohola u-15,000 noma ehlala ilottery noma enza ibhizinisi elikhulu, uzothola indlela yokuchitha lonke imali ngaphezu kwalokho, ngoba ingqondo yakhe ifuna ukuthola ukulingana okwenziwe yiyo, njengomshini wokulinganisa ubushushu. Uma ungayishintshi lolo hlelo, imbangela ihlala ingashintshi. Lokhu kuhilela konke: imali, impilo, ubuhlobo, umsebenzi. Akuyona imali, akuyona izombusazwe, akuyona umqashi wakho noma umndeni wakho. Yilokho okukholelwayo. Izindaba ezinhle, ungashintsha leyo mikholelwe ngokuzinikela, ukuphindaphinda, nemizwa. Ngikwenzile lokhu, abafundi bami baye bakwenza, futhi wena ungaqala namhlanje. Ngakho, ngiyabuza, uyakulungisa imicabango yakho, ulahle umkhondo wakho omdala, futhi uphile njengomuntu ofuna ukuba yena? Uma kunjalo, kuyinto yesikhathi nje. Uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, yonke into iyashintsha. Ingabe ucabanga ukuthi manje udonsela izinto ekuphileni kwakho? Ungazinaki, uzizwa, futhi konke okuzizwayo kudonsela izinto ezifanayo. Akulona iphuzu lokuthi udonsela izinto, kodwa yini oyidonsela? Uma uqonda lokhu, konke kuyashintsha.
Awukho okungelutho emhlabeni, yini oyenzayo ngokuzithandela noma uvumela ukuphila kukhangele? Akulindi ngokujabula kwakho, isebenza njalo, ibonisa imizwa yakho, imicabango yakho, nokukholelwa kwakho. Yingakho abantu abaningi baphila ngezikhathi ezifanayo, bashintsha amadolobha, imisebenzi, abangane, kodwa imiphumela ilukhuni. Ukuzizwa akuzange kuguquke. Kuyatholakala ukungabi nento, ukuxabana, ukwesaba, icala. Impilo ithi, ngiyamukela. Iqiniso liyabolayo, konke ekuphileni kwakho kuye kwadonselwa wena. Abantu, amathuba, izinselelo, i-akhawunti yakho yasebhange. Akukho okuzenzakalelayo. Ngaphambi kokuthi uqale ukuthi awukaze uceli lokho, khumbula ukuthi izwe alizwa amazwi, liphendula ukudlondlobala. Cabanga ngoMike Tyson. Umniniwo onamandla, unamandla omzimba, kodwa wayehlala ekuthukuthelweni, engazinzile. Udonsele ini? Ukuphazamiseka, izinkinga, ukulahlekelwa. Ukhona yini okuyiyo, hayi okulona? Wayephila ngokuzibhubhisa, ngakho impilo yakhe yayivumelana nokuzizwa kwakhe. Khathanisa nabantu abanoxolo, abacacile ngokomzwelo. Bayahlangabezana nezinselelo, kodwa bayidonsela izinto ezihlukile. Amathuba avela, ubuhlobo bukhula. Abaphoqi bazizwa futhi izwe liphendula. Izifundo ze-neuroscience zibonisa ukuthi abantu abanothando, abanesithakazelo, nabathanda ukukholwa baba nezinzwa eziphilile, izinhliziyo ezinamandla, kanye nemiyimbi eqinile. Akuyona nje ukukhuthazwa, kuyisayensi. Uzimba wakho uyaphendula, futhi izwe liyahambisana. Uma ushintsha indlela ozizwa ngayo, abantu abaseduze nawe bashintsha. Abangane bayahamba, ubuhlobo buqediwe, kodwa abanye beza. Uyeka ukuzizwa njengakuqala. Kungase kubonakale njengokulahlekelwa, kodwa awulahlekelwanga lutho. Uya endaweni entsha yokuphila. Uma ungajabuli, uthukuthele, udonsela izinto eziqinisekisa lokhu. Ukulibaziseka, izinkinga, izindaba ezimbi. Okuphambene nalokho kuqinisile. Uma ujabule, konke kuyasebenza. Akuyona into yesikhathi, kuwukubambisana. Udonsela, ubonisa, udala. Usuvele uyenza ngokuzithandela noma ngokungahleliwe. Uma uqonda ukuthi impilo ayilona ibhonasi, kodwa ukudlondlobala, into ethile iyavuka. Amandla asekuwe. Kungakhathaliseki ukuthi ungubani, uma unquma ukushintsha indlela ozizwa ngayo, impilo yakho iyashintsha. Ungalindi ukuthi izwe lishintshe, shintsha wena, futhi izwe liyashintsha. Ukuzizwa kuqala. Okufihliwe kuyakha okuvele. Mhlawumbe okubaluleke kakhulu, yeka, uphefumule, uzibuze, yini engiyidonsela? Impendulo ibonisa impilo yakho. Akuyikudlula lokho okukholelwa ukuthi ukufanele. Kungakhathaliseki ukuzama, ukufunda, imithandazo, ukukhamza, uma ucabanga ukuthi awukufanele, kuzophela. Impilo yakho ifuna ukuthola ukulingana, imicabango yakho. Ukufaneleka akulona ilungelo. Kukudlondlobala. Okukholelwayo kuyahlala. Imvamisa akulona ukuhlolwa, kubonakala. Impilo yakho ibonisa ukuthi ufanele ukuthola ini. Ngibonile lokhu izikhathi eziningi ngabantu abakhulu, abakhonondeli, abasebenza kanzima, kodwa babebekela abanye kuqala, becabanga ukuthi ukuthola imali kububi, ukuthanda bona kububi, ukucabanga ngezinto ezinkulu kububi. Lezi zinto, ngisho noma zinezinto eziningi, zaziphila ekuhluphekeni. Baye bazama ukungabi nakho. Izwe liye laba njengamaphethini, linabele lokho ababelo khona. Kwesinye icala, kunabantu abangazange babe yibo abahlakaniphile, kodwa bayazi ukuthi bafanele okuhle kunazo zonke. Akunjalo ngoba bengcono, kodwa ngoba bayazi iqiniso elilula, ungumntwana womdali. Uma izwe lisebenza ngemithetho, yini ongubani umuntu ohlukile ozalelwe ukuhlupheka? Ukushintsha kwenzeka lapho ngiyeka ukuthanda izinto, ngiqala ukubona ukuthi ngiyazifanele. Angizange ngizizwe ngikulungele imali. Nganginamahloni ukukhuluma ngayo. Ngangingonembeza. Ngangingacabanga ukuthi imali ingenxa yabanye, labo abafundile, abanomndeni oqinile, igama elihle.
Ngangiyingqongqo yezimoto engenamakhono, nginezikweletu futhi nginaphast. Kodwa izwe alibuki isivi liphendula ukuzizwa. Lapho ngiqala ukukholwa ukuthi ngiyazifanele, konke kwashintsha. Angizange ngicabange kuphela, kodwa ngizizwe. Ngizibonile njengomthombo wokuhle, imali, nokwenza. Lokhu kwadala amandla amakhulu, edonsela amathuba, abantu, imibono, nezinto. Mhlawumbe yilokhu okufanele ufike kulo. Kulula ukuthanda, kunzima ukuvumela. Uyakulungile. Uyakuqonda ukukhululeka, ukunethezeka, uthando oluphelele. Noma uyakwenza ngokwakho. Uma kunjalo, kulungile. Abantu abaningi baye bafundiswa ngale ndlela. Kodwa ukufaneleka kuyinkolelo, futhi zonke izinkolelo zingashintsha. Qala kabusha. Qala ngezinto ezincane. Indlela oziphatha ngayo. Indlela okhuluma ngayo kuwe. Indlela ophatha ngayo imali. Indlela ozibonisa ngayo. Izifundo zibonisa ukuthi abantu abaphila ngokugcwele, ngokwethembeka, banento efanayo, bakholelwa ukuthi bafanelekile uthando. Akuphelele, kodwa bayazi ukuthi bafanelekile izinto ezinhle. Lokhu kuvula amathuba. Ngakho-ke, kusukela namhlanje, yenza lokhu. Uma kukhona ithuba, udumo, ukuxhaswa, uthando, futhi izwi lakho lithi kuningi, kunesikhathi, kuyonakala phezulu. Uthi, ngiyafaneleka. Ngoba ngikhona. Ngoba ngingumuntu ofana nomdali. Ngoba ngikulungele okuhle kunazo zonke. Bheka indlela impilo eyahlala ihlela ngayo. Impilo ayiniki lokho okufunayo, inika lokho oyakuvumelayo. Ukumukeleka yikho konke, ukufaneleka. Awudingi ukulinda into ishintshe. Ushintsho luqala uma unquma ukuyeka ukuhlala njengomuntu ohlala ephila, futhi uqale ukuphila ngenjongo. Manje njengoba wena wenza, isinyathelo esilandelayo siqhubeka. Amavidiyo ku screen ngukona isinyathelo esilandelayo. Bheka ngokucophelela ngoba uzothola ngokujulile kuleli banga lokuguquka. Ngiyabonga ngokuba lapha. Ngiyabonga.